Welcome to Ipolo Namhla News Channel. Umdlalo wasesiswini Bafana Osuna Police ukholelwa ukuthi iNingizimu Afrika idlale ngokukhulu ukuzimisela kade ibhekene neCanada kodwa yagcina ihlulekile base bekhishwa kabuhlungu imbangi ebeyizimisela ukuqeda umkhankaso wabo wendebe yomhlaba yeFIFA. Iqembu likaHugo Broos belibukeka likulungela ukuphoqa umdlalo ukuthi ungene esikhathini esengeziwe ngaphambi kokuthi umdlalo wasesiswini waseCanada eshaya igoli usuphela umdlalo. Igoli eligcine libanqobise ngo-1-0 eLos Angeles. Kwamisa ngokusheshsha umlando weNingizimu Afrika kulomqhudelwano. Ekhuluma neSABC Sport ngemva kwempempe yokugcina, uApollos uvumile ukuthi umphumela ubunzima ngendlela emangalisayo ukuwamkela kodwa wagcizelela ukuthi iqembu lishiya konke enkundleni. Uveza ukuthi bekuwumdlalo onzima yize iNingizimu Afrika ikwazile ukwakha amathuba amaningi acacile okushaya amagoli ngenkathi ehalalisela iCanada. Uphawula ukuthi iqembu lenze konke okusemandleni futhi belifuna ukunqoba labe seliphumelela. Uma ecabanga ngomdlalo wakhe wokuqala emhlabeni, isihlabani seOrlando Pirates sengeze ngokuthi sibona sengathi lisekhona elinye izinga abebengafinyelela kulona. Uchazela umqhudelwano njengesipiliyoni esimangalisayo futhi uzizwa engaba neqhaza elikhulu nakakhulu emkhankasweni. Nakube vumile ukuthi imiphumela ephoxayo iyingxenye yebhola, uApollos ukuthola kubuhlungu kakhulu kungena kwaleli goli sekwephuze kakhulu emidlalweni. Wagcina ebheka phambili ethi iqembu lizoqhubeka likhula futhi liqhubekele phambili. Emidlalweni yokugcina bahlulwe ku lo mdlalo wasesiswini unxusoza kwabo ukuthi baphakamise amakhanda baqinisa izilevu njengoba belungiselela ukubuyela ekhaya.